Ake ngibingelele njalo ngale ekuseni yanamhlanje. Ungudlozi khulu njalo lo okhulumayo. Umdumezulu unyanga ziyamkhothamela. Insizwa engenankinga nomuntu, insizwa engalwi nomuntu. Insizwa ehlezi izithulele njalo. Kungekhona ukuthi njalo ngoba sikwazi ukukhanda umuthi kodwa bese siyadelela abanye abantu, asinakho lokho. Sizohlezi njalo lisithola singabajabulileyo sihleka nani ukuze sikwazi ukuthi sixhumane namadlozeno nani nixhumane nawethu. Nginombiko engifuna ukwethula kini. Ngiyalizwa liyakhala. Isikhalo senu-ke njengoba likhala mina ngisizwile. Zikhona izinto engizozibala phakathi kwezimbili ezintathu eziyizo-ke engizolinikeza zona ngemali ephansi ukuze likwazi ukuhamba liyokwenza imali. Kusho ukuthi amafutha emali-ke ngizonikeza abambalwa, ngabala nje ngithi abayi-15 ngemali engango-2.5. Yikho engingalenzela ngcono kukho ngoba ngiyazi ukuthi iningi kungenzeka ngoba awunayo imali awukwazi uku-raise u-8.5. Bese ngibuya ku-Magic Wallet as from Friday only for 2 weeks. Ngizonikeza abawufunayo njalo ngo-2.5. Ubusubuya-ke akupheleli lapho, uma ngabe usuhamba uyosebenza imali yami yabuyilethe leyo esiyabe sivumelana ngayo ngizokutshela ngayo. Okude njengoba Magic Wallet uyimali engaka, uhambe uyosebenza. Imali yokuqala oyitholayo fanele ukhiphe imali yami, imali yedlozi lapho. Ngiyabonga udlozi khulu ngamthola ku-083 20 66 954. Kodwa after 2 weeks izinto zami ziyabuyela kwinani layo. Ngifuna ukusiza labo abathi bona bayakhalaza, bayakhala. Khala sizokusiza. Yes, isizathu sokuthi usizo ngiyadinga ukuthi ninikeze nani usizo niyaludinga. Ngabaleka nginandaba nawe, ngiyazi ngikuthola, mina ngizokunikeza ngokukhalaza kwakho, nami bese ngizwile isikhalazo sakho. Kodwa-ke ungabaleka, ngiyaphinda, anginandaba nawe. Ngiyabonga ungangithola ku-083 20 66 954. Kodwa-ke ungakhohlwa ehambela muva ibanjwa yizinja. 083 20 66 954 yinamba yami engitholakala kiyo. Ungangifonela, ungangi-WhatsApp-a. Kodwa after 2 weeks siyavala.